Iqiniso elimsulwa. Isimo esizithola kusona namuhla njengesizwe. Senziwe ngabantu osopolitiki, ngamabomu. Ngamanye amazwi lokhu akukona ukuthi kwenzeke iphutha. Kodwa kwakuhleliwe kwadwetshwa phansi. Ake ngichaze. I-apartheid yakha ingqalasizinda ukuze ikwazi ukumumathisa abelungu. Ezimnyama zavotele kukhongolose ukuze nabo bathole ingqalasizinda. Kodwa into eyenziwa yilo mkhohlisi uMandela Bumbulo wavula imingcele. Wasusa ukuhlola, amavisa, imithetho evikela izakhamuzi nezwe. Wasusa lokhu abantu ababekulwela. Umbuzo wokuqala. Ubani owamnika lelo gunya? Ngoba uquqaba aluzange. Okwesibili, uma kubhekwa le ngqalasizinda ibingeke ikwazi ukwamukela abamnyama. I-infrastructure eyayikhona yayingakwazi ukuthatha zonke izakhamuzi ezimnyama. Kodwa bafaka abokuhamba kuyona le system ehlulekayo. Umsebenzi wezimpimpi amaphiciphici betshelwe abelungu babo. I-ANC ngokuvula imingcele ifake ingcindezi enkulu kwi-infrastructure ebengakwazi ukwamukela izakhamuzi ezintsha ezimnyama. Ngakho bona i-ANC kanye nosomabhizinisi babo badala lolu bishi ngenhloso. Ngaphandle kokuxoshwa kwabantu bokufika ngokuningi, abomdabu bazoqhubeka nokuxoshwa. Lihambe izwe. Yonke ingqalasizinda inomkhawulo, limits. Iyabhidlika emva kwalokho. Isixazululo. Khiphani lamaphiciphici, codesa scaris, siwabophe, sishintshe i-constitution ne-system yonke ezweni. Deport. Sikhiphe abokufika. Siwacinge siwathole futhi siwabhubhise wonke ama-foreign agents okuhlola ezweni.